sazwana kahle kwakuhle engichaza ukuthi engiqonda ukusho ukuthi ngamanye amazwi ngicela ukubonga kahle hle kuMthandeni indlela esisuke ngayo le kude sihlupheka sizabalaza silwa nempumelelo kuze kube yimanje. Nginibingelele nginamukele kuphinda kuphila nibukele khona MNTV channel ubingelelayo ngumsizi phansi kwanongoma kaNhlamvu esibhamu engakanani ngoba nasembanjweni zendoda iyenela. Bafethu ngoba ngiqala ngale clip engiqale ngayo. Kusasa kune show ezoveza ama dancers ayigida kuMthandeni mfoka manqala igcokama Elisha. Njengoba ningibona nje ngenza le clip zifaka khona manje. Kusasa ngiyanitshena leya show izobe ikhuluma ngomthandeni igcokama. Nizobona futhi izothi mayiphela mhlambe ngo Saturday ngizonitshena ukuthi lokhu engikhuluma ngakho ngikuthathaphi. Leya show kusasa izobe ikhuluma ngomthandeni. Uma uthatha ukubheka leya show ezobe kusasa angazi noma ipromoter ama-artist noma ipromoter ukuxabana kwama-artist ngoba ngisho umculo efikile lapha mhlawumbe ukhuluma u3% nge-CD yakhe nangomsebenzi wakhe. Into akusuka khuluma ngayo umuntu inxabano asuke nayo nomunye umuntu. Uma uthatha ukubheka futhi nesihloko sakhona esibhaliwe uma ubuka ipost yakhona kuleya show uyabona ukuthi kugudlwa bani. Kusasa nibuke show and nizoyibona into engikhuluma ngayo and then mina ngomgqibelo ngizobuya ngizoniphendula ukuthi into engishoyo ngiyithathaphi. Mbukile ungaka-subscribe ku-MNTV channel ngicela ukuthi usubscribe nawe uthanda umculo KaMaskandi subscribe noma ungawuthandi usubscribe ngoba ziningi izinto esikhuluma ngazo. Ngiyabonga kakhulu abantu asebesubscribe ku-MNTV channel lokho kukhombisa isupport enkulu futhi ngiya-appreciate kodwa kusasa ngizobona. Ngiyabonga.